Basizomamazela uJesu angabheka ukuthi umuntu wona kangakanani. Doesn't count your sins. uJesu mangabe esefika kumuntu akafani nabantu abakusiza ngoba sebakubalela ukuthi uyabona wena wenza ukuthi uJesu ukalandlule izinto zenzile. Jesus passes everything. Uma usuthatha uJesu baba babuthi usuthathile uJesu usenza njengoPaul athi Paul kwakuyinzuzo kini ngakushaya imbiva ngenxa kaKristu Jesu ngoba namazi kunezinto ezithi zikhona uyishayisa imbiva kunabantu ukuthi bakhona bemelene nawe bakhona ushaya imbiva kukhona mfundisi. You leave them.